Siyabingelela emagumbini amanomhlaba ubela ku umthazamini repetitive Mpumalanga. Mbukelo khona ekhaya. Uma uze wangenela lesimo sabantu abadala noma sesithunywa noma sedlozi, ungabe usashintsha, ungabe usabheka emuva, sale ubambelela uzothambisa kanti sekuyephumeleleni ngoba vele abantu into enhle abayisupport. Abantu akukho abasupport khona mbukelo khona ekhaya. Yonke iza kwabantu uhlezi baceka, kodwa wazaphumelela, waba nemali, waba nezimoto, waba nemizi, bathi nangina yena, kodwa bangayiboni inhlupheko ocale kuyo yekuthiwa ngabantu bakucindezele, uzame ukukhokha imali imosheke, kungenzeki lutho, kuze kube ukuthi umuntu ofostako ozamayo, kuze kugcine into enjani ziqondane umuntu emele akusize uphumele empilweni. So mbukelo khona ekhaya, nalo idlozi ngesikhani sewuthe wena uyalemukela lajabula ngawe, bese ukuthi wena uba ngumuntu oshintsha endleleni, nalo liva buhlungu, kuba ukhabohlazeka khona kwamanye amadlozi. Even naso isithunywa sakho sihlazeka kwezinye iy'thunywa ukuthi hawu lo muntu bethi nimthembele bukanisa uyanijikela. So mbukelo khona ekhaya, lifihle ihlazo ngesimo sakho sesimukele, ngesimo sabantu abadala. Ungabe usashintsha, ungabe usajika, noma thawuna mali ungakadli uyasokola. Phela vele impilo yayiphilwa bomkhulu bakho, bogogo bakho lokuthi kuhlushekwe. Wena-ke bakhulumisa ukuba bafake umfutho, bafake emandla, bese nawe usuyalekelela mbukelo khona ekhaya. Nakuthiwa bathi abantu uNkulunkulu usiza umuntu oyisizakho. So nawe-ke idlozi lakho khuluma nalo emsamo, khuluma nesithunywa sakho, ucele ukuthi osaphakamani, ndafa lihlupheka, ndafa leswele, mina ngicela kungenzeki kimi lokho, ake nifake umfutho, nami ngizonilekelela, ngifile kwenzeke u-1 no-2 no-3, kuvuleke amaphupho, kuvuleke umsebenzi, kuvuleke amabhizinisi, nabantu engibalapha baphile, kube nelayini ekhaya lami, kuphakamise noma mkhulu kakhulu, abantu bangihloniphe, ngibe nesithunzi, phambe yonke into, engimkhulela kube siyaphila, engimsiza kube siyaphila. Nani nibone ukuthi lele engikwenzako kuyaya phambili. Even nabantu abaphila emhlabeni babone ukuthi lento eyangena kimi inamandla, ngoba into engabona mbukelo khona ekhaya inamandla. So nginakho lokho ukuthi uma sewuke wathi ngiyangena lapho lo mkhakha, ungabusajika, yima la ume khona mbukelo khona ekhaya, usabheka eceleni. Kunamanyeva-ke laba khona lapha ahlukahlukene, kunebuhlungu obukhona obuhlukahlukene, bhekana bombukelo khona ekhaya, ungagive up, ungaphelelwa ngemali. Kuthi bathina abantu ngaze bakusiza lutho abantu, yima la ume khona, kodwa ngisho ukumi kuyi-1, mina nawe manje siya kuphi? Empumelweni. Nkosibusise. Unganjii lona ungidinga repetitive eMpumalanga. Mfowethu nombolo yami ithi 073 1044 262 066 375 8404. Walala wasala. Nkosibusise. Siphinda bulala, phinde futhi uphilise. Ngiyabonga.